Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Sizovula lo msebenzi kaNkulunkulu ngesihlabelelo sesithathu kuyothi ke mase sihlabeleleke sonke bese sibuyisela kubaba umfundisi wenkosi asibusisele umsebenzi kaNkulunkulu. Amen. Inkosi ubusize kuphambi kwabayingcwele.
siyacela abantwana bayingcwele nifike nizokwelula izandla ngoba lapha singayikhuluma nje leyo ukuthi kwahlasela isilwane esibi lesokuthiwa yini inkanyamba yashaya umsebenzi kaNkuluNkulu. Amen. Sesizocela ukuba ingane zakwethu sizocela uMakhumalo ngale uzokhuluma second in terms of ukuhlela ukunikela komama ukuthi bazonikela kanjani. Kanjalo nakuthina bavangeli kuzoba nohlelo okuzofanele siliphathe ukuthi sizokuzonikeliswa kanjani. Sesiyoshaya igoli manje. Amen. Into yokuqala ezokwenzeka sizokuhlabelela ukuzodlala upiano. Sizocela umshumayeli ucele uzobe hola abagcotshwa bala endwedwe abaphethe ikhwama bazobe beya lapha. Emva kwalapho kuzobe sekugijima nabavangeli. Abavangeli kunesivumelwano umvangeli ngamunye sika 500 rand. Amen. Sonke sosuka siye lapha sikaqala uhlelo. Ngiyacabanga nabakhokheli beholwa nangumkhokheli wami ezefaka izibuko ezimnyama nabo ngiyazi banezikhwama abazoyifaka lapha. Emva kwalapho sizobe sesicela ukuthi umhlangano uqale, kodwa ngisacela uMakhumalo eke ekhulume only 1 second ukuthi omama ukubalekela isiminyaminya ukuthi bazonikela kanjani. Into ebhlungu ke mfundisi esibona la esibona ukuthi izosiphoxa asifuni ukuthi izosiphoxa. Sifica kusasetshenzwa umsebenzi kaShembe. AmaNazaretha onyazo wafica wonke sengaphandle kanti aseleni la. Yini esiselela amaNazaretha? Ngoba sonke uma kuthiwa kuyanyakazwa kufanele kusuka umvangeli lokho engena phakathi kwezinsizwa. Sizoshaya uthando lokuthi uJehova efike la. Uma uxoxa ini awubambi nabantwana bakaJehova bezela ukuzonikela ulokhu ukhuluma nabo. I-purpose of the day ukuthi sizonikela. Ngizocela nanensizwa ngokuthanda uShembe lana kushiya ukuthi uzozonikela umnikelo ongakanani. Umnikelo uphethe nani from ibani in groupings forma nama group nizongena wonke umuntu engene ethi uma isengene eyojoyina ngemuva leyo group kungenenye sidlale kamnandi kanjalo lento yothando. Not uthi sikubona usumile lapha usuyame ngocingo ungathi uyintandane kanti useleni la. Ngoba njengoba silana sisemzini kaShembe asisele enye inkonzo. Inkonzo esisele ukuzoshaya uthando. Umnikele 500. Into engekho leyo maNazaretha. Yihlazo nje. Uma umfundisi eseyobika kuShembe unyazi lwezulu ukuthi abantwana kade bezokwenza umsebenzi la kunalo 7500 kodwa utholakala ukuthi umile ihlaza singapho futhi abantu balana endwedwe abenza lento ade mbabona belapha. Ubhlungu ke lokho. Makhumalo ningixolele babe kusihlahla babe binikela usihlalo usigqiki othethayo ngiyathetha maNazaretha. Akama wafa kube kuhle abayingcile. Cha bakwethu lo khulumayo sengichaziwe. Abangazi sinendlu okuthiwa amagumbomane. Ingudlungudlu yonyazi ke le amagumbomane ade bekhona entabazwe kwibirthday yomnikazi bangizwile ngithula nakubaba izinto eziningi esizenzayo. So ke angifisi kube khona ingudlungudle la ezophuma inganikelile. Njengamanje njoba sesiqala istep sesibili. Angazi ke nizwile ukuthi umvangeli bona banikele u7300 angithi. Bani 7000 thina ngathi sithe times 2. Ingodlungodlu ke ngizocela njengamanje ukuthi siqala inkonzo yopelepele. Opelepele ila khona ngithe sithatha umnikelo osuhloma ekhanda. Awuzonikela ngawo lo mnikelo. Sizonikela idlandla ezintathu. Njengoba sila simele imizi siphuma kuyo, simele indawo esiphuma mina njengomngenhla niubonile umngenhla ungena nangale kobaba. Simele abantwana bethu. So lemnikelo esiyoyinikela lapha ngifuna nikwazi lokho mawumama usele unomuzi ungahamba unganikelile. Njengoba ekhala nje umvangeli ngabantu abama lapho ocingweni nami ngiyakhala ngabantu abangena lapha erondweni beyingale ngemuva kunganikeleki. Cela nenze into yangakini beyinhle. Mina ngidrive 4 hours ngoba ngila. Sizele ukuthi sizokwakha lo muzi kahle bayithi sihlanganiswe unyazi sonke. Sicela ke manje maqala abakhokheli bazongena bodwa omama ngudlungudlu
iya lapha ezansi noma uno 20 rand uzohlukanisa ukuthi awuthwele kani khona umshumayela adetshelo enye inkosazana la ukuthi uma imali isuka ethandweni noma uwazi ukuthi uzokwenzani la uzokuthola lokho okucela kushempe kanjalo nentethelela ke siyenza into yangakithi beyitla ngithi mina nguzwe lonke ke nangaphi ngakithi nje Shuthu indaba ezithi usengangibhekela indawo lapha ngiyadlala. Siyabonga sicele nako baba Nkosi yami Makhosana. Siyazi ngibonile abanye makungena intethelelo bama lapha eGqumeni. Ngazi noma sebeyabhuka yini kodwa ngikona umhlangano. Abaphela abantu abama lapha ngezindlu ngempela sizosebenza. Akucace ukuthi makukhona indwedwe iyodwa yenzani. Akucace noma mase kufika amagumbo omane sesiphelele kwenzakalani. Onyazi uNkulunkulu bangcwele kubantu bonke ngezikhathi zonke. Ngiyabonga. Amen.
Ngena. Futhi ukusikhipha basibandlulule.
ukuthi sifuna uzokwenziwa ukulekelela lo muzi wasesigedleni. Sesigedleni ke la ongazi sizolekelela khona kuphela lo mnikelo oshawela ukuthi ubaba athi adlula bona ukuthi khona okusale kwenziwa hayi afike izindlu kamsile sizofaka amarofu sofaka impahla la kusho ukuthi ke lo mnikelo uqondene nekhaya kuphela kusho mina ke uNdlovu amen uNdlovu oyinkinga ke lo mofuna ukumazi uNdlovu oyinkinga lo mnikelo uphumla ekhaya uzohlala la ekhaya kuleli igceke owakomunye umuzi ongaphansi kweKenani siyoshaya kulowo muzi esibizelwe kuwo asikwazi ukushaya umnikelo la uphume ngesango size kuthiwa umnywalo uyele omnyeni sizofika sibuze la mase sibuya ngoJanuwari ukuthi angenile ngani sokubuza ngeqholo ngoba safika saletha umnikelo amen akekho ukuthi sikhulumani sazini ngoba yinto esaziyo phela ngoba khuluma abantu abaziyo ngomnikelo osalela abanike kuleyo ndawo madoda siyabonga kakhulu kwenze kanjalo ke izinto njengoba seqali ukurufu akubonakala sibuye sivaliwe lemqolo phezulu nale ayisirufu iwindla sibuye sekwenzekile lokho sobuza mangenzeki Bantwana bayingcwele benkosonyazi ngiyazi inhlaka ziningi ekhona ezahlukene njengama committee amanye ngiqala ukuhlangana namhlanje engicabanga ukuthi ngizobe sihlangana ngecommittee labavangeli ukuthola iholo baba ozungu ngifuna nikhumbule ukuthi njengoba lapha nisemthini engcwele Mose lapha ukhulume kahle inhliziyo yakho uzobuyela ekhaya nezinto okunye njengoba size lapha nje sizokwenza into eziwa abadala ngaphambi kwethu aqali namhlanje ukunikela ngathi bakhona abanikela phambili nabaphumelele bakhona bangazange balithola ukuthi babone into ehle kangaka mina nje ngisongishaya uvalo ngoba abafowethu bephethe umsebenzi lapha abazange bayibone lento kodwa ibona benza isisekelo salo msebenzi nawo bantwana benkosi mase nihamba nemumva kunenkosi ekuthiwa uNyasi amen akujiki noma ungaba busy noma ungabe busy kodwa kunenkosi yasezulwini ekuthiwa uNyasi ayihluphe noma ngathi ungekho nekunikeleni kodwa mayifuna ukuthi ungathi izikuthole ukhona ibisikunika amen uzithi uqala kanjani uthe njengoba senza lokho aqale ngathi namhlanje ubheka ukuthi kulokho thina namhlanje uba ngicishelani manje nginomona abafana benze njani phuthu ngivulele mntanami ngoba ngisenza umsebenzi ofanele ngiwenze nakho nizwe kahle ukuthi ngicale ngathini sheshisani bafana akhala angathi uyakhuluma kodwa uthuli ngimemeze ngomlomo ngizosilela kodwa ke angifuni ukunibambelela ngithanda ukusho ukuthi izinto esizenzayo basi sizalwa abazali bethu nje bazenza ngaphambili abanye kodwa kusemqoka ukuthi ubheke lolu suku namhlanje ukuthi ulispende kanjani mase ube emuva uyakwazi ukubheka ukuthi kade uhambile kwenzekani kuwena into efanele igade mina zathi leyo mase senze yonke nenkulumo kodwa ufuna ubulandela ukuthi kwenzekani kuwena mase uhamba la uye ekhaya uhambe kahle ubuye nani ngiyabonga la khona isihlalo wakithi ebhodwe lo kade ekhuluma la khona isihlalo lesiphethe lapha umvangeli lo faka ibuku encane kukhona abakhokhela amakomeni nayo yonke nibonile ukuthi sinenhlanhla emhlabeni sibona into abangazange bayibona bangaphambi kwethu angaze ngizokuthiwa babe ngekho bokhona umhlangano ngakho ngize ngashaya uvawuthi hayibo kuzothiwa kwezenjani manje sibabe ngekho lapha kodwa ngabe ngaphendwa ngokushela ukuthi ayukhona amen zwana beqala ukuhlangana bekhuluma ukuthi bazozala wayekhona namanje ukhona amen hambani abantwana benkosi emakhaya ningimeme namzwana kuya lapho ningasho ngumfundisi ngifuna ukuya nami ngiyibone lento ukuthi nizoyenza nakwenye indawo na amen kalela ngoba ngifake ikhindi bantwana benkosi
ngicela mase ngihamba inkosi engcwele Lushembe anibusise. Amen. Abusise nokungena kwenu emakhaya. Amen. Njengoba busa ukuphuma kwenu. Amen. Abese busa abazali benu ibona abaqale umsebenzi. Amen. Nkosi nibusise. Inkosi yona Dwemu nathi tuziwana. Ngiyabona umsebenzi ungakanani lokhu ufike ekseni. Mina ngathi awisebayo ke ngahlala nabo kakhulu. Nathi ngiyabonga ukuthi ngibusekile. Ayizange yendawo. Usukusukuma nje iyo toilet ayizange iye. Zonke into zazivaliwe namhlanje uzozivuleka mase kuphelele umcimbi. Ngithini sibusekile manazalelo. Ilento efuna ubaba ukuthi into esenzayo ibe namakhosi. Ubona ukuthi lento igcwele. Amen. Siyabonga mfuzo omkhulu. Siyabonga mfuzo.